Welcome to Amafans on TV. It's the MTN 8 semi-finals. Kaizer Chiefs 1, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by Killer from Sekunda. My brother, what did you think about today's game? Ya mfethu, kokuqala ne, Yeah. ngizosenda i-condolence Okay. kuma-families alahlekelwe la eJozi, yes, sir, yes, sir, yes, sir. Kulo mehlakalo owenzekile okusha ilentuzane flat. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah, but mase sibuya kule ku-game ne, eish, angikho happy. Angikho happy. Yeah, ama-players nawo ne, but ucoach asinayo. Ucoach, why ngithi asinayo ucoach? Ngoba ucoach besiwina, yabo, 1-0. Then imatch beyiphelile lapha. Okay, ureferee wa-adda le 6 minutes yakhe. Angiyazi uyithathaphi, but eyakhe ngoba edile, yabo. So but ucoach into ayenzile, uyadefenda. Makadefenda laphayana, uvumela labantu ukuthi badlale le bhola abalifunayo, yabo, basondele la kithi, yabo. Ekubeni uyazi ukuthi njengoba defender, so akanayo even ne-plan B, umuntu nje, yabo. So eish, kahle kahle angikho right. Yabo. You unhappy. Yeah, angikho right. Yabona nini sininini, bengijabulile. Namuhla So sad. sengikwatile. So down. Yabona, and then enye into ne, the way i-Chiefs yenza ngakhona, isidelelisa nangabantu ngaphandle, yabona. I-Chiefs imdelelisa ngabantu. Kahle kahle mfethu, isidelelisa ngabantu mfethu, yabo. Ngoba bheka manje, yabona le lo bani, uRulani lo, uzenze ngathi ucoach kanti akasucoach, into nje ekhona lapha yana. Like unama player lawa nawo, but mina ngimbekeze ucoach. Awumfili? Angimfili mfethu, yabo. Ngizwa manje uthe thina sinenhlanhla yelentuzane, yazi uJesu, uNkulunkulu isupporter yethu. But uthatha ukubheka, thina sino uNkulunkulu isupporter yethu osezulwini. You understand? Yeah. Yena isupport yakhe ile mali le, yabona, le athenga bo referee bo yonke le nyaka nyaka le. Yabona nje le game yanamuhla, yabona ukuthi benjani. Mina iSundowns angisabi mfethu. Awuyisabi? Angisabi Yeah, iSundowns. but ufila ukuthi barobhile la. Hayi, ukurobha ngeke ngize ngithi barobhile, but the way ureferee bekenza ngakhona, Ah, bekekho crane. Yeah, le 6 minutes eyani. Yeah, bekweyani. Yeah, le 6 minutes. Bekweyani le 6 minutes. Understand. So igame kumele ibiphelile. At least maybe 3 minutes or 2 minutes. First half ufake 5 minutes. You understand? Second half wathi 6 minutes. Yazi ukuthi wonke lawo 11 minutes zonke. 11 minutes of added time. Yes, yabo. Bese ngifuna ukusenda imessage mfethu, yabona. Senda, Killer. Fandak, Fandak, ngifuna ukusenda imessage kulo coach lo we South Africa. Yes, sir. Yabona, You know, boss. Yes, as a supporter ye Kaizer Chiefs, How do you feel? angazosijwayela kabi. Angangijwayeli kabi. Angazosiphaphela. Angangijwayeli Yabona? kabi. Angasuki lezweni lakhe la asuka khona ne. Yes, azowisa ilentuzane izinga lebhola lala. You understand? Amathima la eSouth Africa, like i-PSL, amathima la, mangithemba i-16 ne, and ama-player uwathatha noma yikuphi. So if akalifuni iplayer le-Kaizer Chiefs, asikho isidingo sokuthi ahambe akhulume athi, "Hey, Chiefs ayenzi kahle," angeke aze athathe iplayer laphayana. You understand? Yeah. Uyangizwa? Yeah. Angakwenzi lokho ngoba imemory, like, uwehlisa isidima salabafana bethu. Thina sibathathe sababeka lapha cause siyabathanda, you understand? Yes, sir, yes, sir. Yes, and akusho ukuthi umuntu kumele adlalele isquad, kumele adlalele i-Chiefs or i-Sundowns or i-Pirate or ile SuperSport. Wonke la mathima lapho, umuntu makaperforma kahle une-right ukuthi amthathe ayodlala. Yeah, ngiyakuthola. So angasijwayeli kabi, ngisaphinda futhi. Angasijwayeli kabi. Yazi kube bathi English angeke iziphelele emoyeni, bezamtshela ukuthi angazosiphaphela nge-English. Awuyazi, awuyazi. Phela kabi. Awuyazi. No, inkinga uzawugijima, uzawugijima, ukhumbule ukuthi English phela It's not our mother tongue. Yes, mfethu. So iphinde ukuthi- Uzawugijima, ugijime bese uyachitheka. And enye into engifuna ukumtshela yona, makahlanganise isquad sakhe lesi asifunayo ne, bese acela ifriend, maybe ne-Chiefs, sibone ukuthi unayo inqondo or unalo or uze uzomosha. Yeah. Yeah, ngiyabonga, Killer. Bona.